Number one. Wait, Yeah, what's up? abantu bakho bakubona. Udala. Bazoyichaza leyo nto le. Uzoyitolika ibongo zami. Lalela le video le ifavor wena. Ngifuna ukuthi bazoyidlala leyo part la ngiphuza udlame khona. Ngifuna ukuthi bazoyidlala yini. La ukhuza khona udlame. Yazi nalesa egcineni, nakhona lesa egcineni la lephathe seqede beyigcineni. Iyambuka. Iyakuvuna isikhathi esiningi. Architect. Kudlala ngawo. Udlala ngaikhulu. Mina ngithatha kanto zokuthiza, athatha yena thiza. Emfowethu, bengifuna ungena ugqoka isudu. Kanti kwenze njani? Engifuna ungena ugqoka isudu. Ngiyacela bhuti. Ngifuna ungena ugqoka isudu. Ngiyacela. Isithutha zomuntu lesi. Ilalela phela izwa ngaphandle. Hayi insizwa. Ithukuthele. Kubi inhlamba abayibizayo phandle lapha. Kubi kakhulu ukizwe khuza ngempela ngaphandle. Lalela ukizwe. Awukhuluma.